Sanibonani ekhaya lamaphupho. Sekukaningi ngiphendula imibuzo, nawe ungabuza obuzayo kwinamba yethu, obuye uzothola impendulo la ku-YouTube. Okanye scroll-ke mhlampe impendulo yakho isikhona vele vele. Namuhla sizokhuluma-ke ngomganu. Cabanga ukuthi abaningi bayawazi amaganu. Lo muthi-ke eniwubonayo kuthiwa igama lawo umganu ngesiZulu nje. Udume kakhulu ngemarula. Ubuye ubizwe ngebaganiselwa. Umuthi wase-Afrika-ke lona owenza izinto eziningi. Izithelo zawo ezibizwa ngamagani kwenziwa ngazo utshwala besilungu. Lo muthi ngokolimi lososayensi ubizwa ngokuthi Sclerocarya berry. Ngesintu kuthiwa imorula, ngesitsonga ubizwa ngekanyi, kanti ngesivenda kuthiwa umufula. Zimbili-ke izinhlobo zomgani futhi zombili zikhula zibe zinde impela kangangokuthi-ke zingafinyeleli noma zifinyelela kumamitha angama-20. Umganu-ke wokuqala uthela izithelo ezingaphezudlwana kwamathunduluka. Lezi zithelo ziba-ke luhlaza uma zingakavuthwa. Uma sezivuthiwe-ke ziyawuguqula umbala kancane, cishe ube ngathi uphuzi noma ngithi yelo. Lezi-ke ziyadliwa futhi ziyamuncwa uma uzidla. Yizona kanye-ke okwenziwa ngazo utshwala besilungu. Kanti-ke nabantu abansundu beza ngazo utshwala ababubiza ngokuthi utshwala bamaganu. Umgani wesibili-ke uthela izithelo ezinombala oluhlaza uma-ke zingakavuthwa. Uma sezivuthiwe ziyawuguqula umbala ube bomvu. Lezi zithelo-ke zincane kakhulu uma uziqhathanisa nezomgani wokuqala. Lolu hlobo lomgani luningi-ke kwamthwakazi. Bona balibiza ngokuthi umgani unkomo ngoba lezi zithelo zidliwa kakhulu izinkomo. Ihlahla lomganu kulandwa ngalo-ke umuntu wesifazane uma eseshonile. Owesilisa ulandwa ngomlahlankosi obuye-ke waziwe ngelomphafa. Ekwelapheni-ke kusebenza-ke kakhulu igxolo. Kuningi-ke likwenzayo igxolo lomganu. Likhonzwe ngamasoka, likhipha isidina ezinsizweni. Amasoka alithanda emithini yawo ebomvu yokuphalaza. Esingabala kuona umaphipha, ikhubalo, ingwavuma, intolwane nezinye iningi. Igxolo-ke lomganu liyangena nasemithini yamacala. Uyaphalaza, uyageza, uyagquma futhi. Liyangena futhi nasemithini egeza echela emndenini oshonelwe. Liqhathwa nesiqunga, intolwane, umhlamba amanzi kanti kanye neminye imithi. Igxolo lomgani-ke liyangena endukwini egeza umakoti nomkhwenyana nxa bezongena enkundleni. Liyangena nake yokugeqa, imithi ebomvu yokuchatha. Umgani-ke ungena kakhulu kwezibomvu. Igxolo lomgani-ke liyangena emithini ebomvu ephalazela ukulungisa igazi, umuthi wokuthi uthandeke. Kanti futhi-ke lilodwa vo liyakwazi-ke ukuba imbiza ephuzwa umuntu onenkinga yokulunywa yisisu. Ngiyathemba ukuthi-ke kuzwakele futhi mawukuthi-ke khona okudingayo kulokho engikushilo, usungathatha nansi inamba yethu ebhaliwe
usithinte sizokwazi ukuthi sikuthumele. Ngiyabonga.